bazivalela amehlo babona amandla onke nanguyise wenkosi yethu uJesu. Baba siyabonga nini, sibonga baba ukukhuluma kwakho. uNkulunkulu wethu ukhulume kahle, izwi lakho alibuyi lilambatha, izwi lakho linamandla, liphula imisedane yaseLibanoni. Zonke izinto ezingenzeki ngezwi lakho ziyenzeka. Baba, izwi lakho linguqobo, izwi lakho lingumoya ophilisayo. Siyabonga babona amandla onke kule ntambama namhlanje. Sibonga amandla akho uNkulunkulu, sibonga ukuthi wena uyasithanda, sibonga baba imvuselelo evela kuwe kulesi sikhathi kungasahlangana, kodwa namhlanje babona amandla onke sithema sihlangana wazovula izambulo, wazovula izinto. Siyabonga baba, sikunikeza udumo, sikunikeza amandla, sikunikeza inkazimulo, sikunikeza udumo lonke lungo lwakho. Babona amandla onke singayapi masisuka kuwe. Ukuhlangana kwethu kungaba yize wena uNkulunkulu uma ungekho. Ukuhlangana kwethu kufana nowakhindlu engenaJehova, kodwa uyakhelise nabahlezi kuyo into engenaJehova bavelelwa zilingo. Babona amandla, siyabonga ebukholweni bakho, siyabonga uNkulunkulu wethu. Phinda namanje wenza umangaliso, ukuhlangana kwethu kube khona esikutholayo egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Ngiyabingelela kakhulu, sengithi angisakwazi ukuyibamba ubaba uSibiya sekhulume kakhulu indaba ezinhle, nami ngezwa ngithinteka, nami ngezwa ngilapheka, ngoba nami noma ngiphethe izinto ngiyawuthanda kakhulu umoya oyingcwele, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. So ngiyabingelela inkosi ekhona la, inkosi yakwaZondi eMaritzburg. Siyabingelela kakhulu undaba ezitha ukuba khona kwethu, ukuba khona kwakhe phakathi kwethu. Ngibingelele bonke obaba nomama, baba uMhlongo, umfundisi uMthiyane, abafundisi bonke nje abakhona, nkosi yami. Ngiyabingelela baba uSibiya, ngiyabingelela kakhulu indaba ezitha. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Namhlanje angizukwenza lutho, inkonzo isiphelile bazalwane. Ngicela nje ukuthi umfowethu osiphathele uhlelo sibone abantu abaphethe insebenzo, abantu abaphethe insebenzo bephakamisa izandla, abantu abazosetshezwa ngamaqanda nangobisi, abazele ukuzosetshezwa ngamaqanda nangobisi. Oh haleluya. Shithi sibangaki bazalwane? Khona ungabona sondela sisi ukuthi bangaki? Bangaki? Okay, about 10. 12. Alright, siyabonga kakhulu bazalwane. La sinomuthi, isiwasho umuthi. SB isiwasho. Isiwasho. Sinesiwasho bazalwane esilekelela lento ekuthiwa yi-COVID. I-COVID bazalwane ikhona. I-COVID iyababulala abantu. I-COVID ingenisile. Imijovo ejovwayo iyona ephinde futhi abanye abantu iyabahlukumeza, abanye abantu iyababulala. So lento lena ithi uma selapha abantu siyajula ngoba thina sibanga odokotela laba abakufundelayo ukwenza imithi ngokwesintu. Thina senza imithi ngokwesintu, odokotela abanye benza ngokwesilungu. Kunezihlahla ezingafi, kunezihlahla ezingafi eziba khona usika, zibe khona ehlobo, zibe khona kunesomiso, zibe khona isomiso singekho. Mawuthi uyosimba ufika sinamafutha, ufika sinamanzi, sinempilo. Okuyinto leyo echaza ukuthi uma umuntu wenzela umuthi ngaleso sihlahla, siyakwazi ukuthi ke sibambe noma kuthiwa kwenzakalani ezweni. Akekho umuntu ongakaze ahambe emhlabeni ngentando kaNkulunkulu. Kodwa uma ukuthi uhanjiswa izifo ezikhona,
noma uhanjiswa amandla kaSathane noma abathakathi. Uma uphuza lo muthi uyakwazi ukuthi usizakale. Kuyinkinga ngento eyodwa, awuphuzi kabili, uphuza kanye bese uyahlukana nawo kuphela wena nomndeni wakho nezingane zakho. Kodwa uma uphuzile wena ungacabanga ukuthi nengane yakho sewuphuzile, cha, uphuzwa wena kuphela bese uyaphila. Ungahamba uye kodokotela uye kuphi, kodwa oke wawuphuza angeke kuthule COVID. Engaba nomkhuhlane njengenjwayelo kodwa hayi COVID. So ukhona ke lo muthi bazalwane, uphekiwe eGoli, eCape Town, kuphi siyahlangana mhlawumbe abanye kuba sema-groundini ey'tediyamu ey'nkulu, sihlanganisa abantu bawuphuze ngoba bayazi ukuthi uyasizakala. So-ke namhlanje sizoqala ngawo siwuphuze, kodwa kusuka othandweni njengoba uSibiya ethi uke wawuphuza. Hayi koqala impela nguphuze phambi kwenu ngoba uyinkinga umuthi okuthiwa uphuze ungabonanga lo uphekayo uphuze ngoba vele ungazi. So ngizophuza sengiwutesta njalo uyozokhule kakhulu, ngene sengikhuluphala bese ngiyahluleka. Ayibona Nkosi. So ngiyacela abazalwane ukusho ukuthi bakhona abathi siphuzise lo muntu bephakamisa izandla, abathi cha siyawuphuza. Akuwona umuthi obulalayo, akuwona umuthi ohlukumezayo, akuwona umuthi ogijimisanayo ukuthi ngoba uphuza manje sewuzogijima itoilet. Cha, uphila kuwe ngaphakathi. Nikhona abazalwane? Njengoba ngikhuluma kanjena izwe lonke liyabona, president la ikhona uyabona. Nikhona abazalwane? Kwezinye indawo bayasibuka njengoba sila. So ngiyafuna ukuthi khululekani, umuthi ukhona nakule yankonzo engizoyenza olwandle mhla ka-10 bazobe iphuza abantu umuthi. So umuthi ukhona, usizawuphuza njengamanje. Khona abazalwane, sizawuphuza. Inhlanhla yawo awuphuzwa mahhala, la uyinhlanhla nje khona mthiya unesibusiso nje sihle kabi. Awuphuzwa. Sizohleleka-ke bazalwane, sizocela ukuthi ofuna ukuphuza umuthi abe no-20 rand kuphela nje. U-20 rand siyawuphuza, noma ngabe niba 100 noma nibangaki ukhona umuthi. So-ke sicela ukubonaka abathi bayawuphuza ngo-20 rand. Ona abanye bewufuna mahhala. Hayi kulula, nina bamahhala anofika kusasa esontweni bekukhulekela nje nhambi. La 17 siyasebenza, so abami ngenyawo abawudingayo. And then-ke uMovu iza ngaphambili. Woza kephi uMovu? Woza kephi uMthiyane? Indaba esenzibahambisele na umuthi ngicela niwuthenge. U-20 rand nje kuphela. Ngicela ukuthi laba mfethu abafuna ukuzophuza umuthi abeze ngolayini, ingoma ibiqhubeka.